Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuwukuthi umusha kule channel ubingelelwa yingwe ehamba namabhubesi, impunga yesintu, umfokambanjwa, ukhathini. Umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca. Inqawe le eshunqulwazi, ezinye inqawe ishunqa intuthu. Umuntu wentombi ezithi zingabuka kuhluma isihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni xega isimilo maqede sikhohla amasokazi. Bafowethu nodadewethu kuhlala kuyintokozo kumina ukuthi ngifike la kwi channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV ngoba ikhona la sichushisana khona. Sifundisana isintu, sikhumbuzisane inyathuko yesintu eyayikade ihamba okhokho bethu. Yingakho ke siyimpunga yesintu size saloba incwadi ezifundisa isintu. Incwadi yokuqala sithini isintu, ifundisa isintu. Amava ahlabahlosile yesibili ifundisa isintu, yokhuluza ukhokhobe eyesithathu ifundisa isintu, indlela yesintu eyesine ifundisa isintu. Zonke le ncwadi bafowethu uyakwazi ukuthi uzithole emphelandaba. Uma ukude uyakwazi ukuthi uzifakele i-order lakho ngokuthi uhambe uye kuwebsite yethu www.impungayesintu.co.za. Ufake i-order lakho lapho sobe sesibuyela kuwena uzithenge incwadi. Sibuye sibe nama special futhi ama-combo. Siyakwazi futhi ukuthi sikwenzele i-combo e1250 zizonke kusuke kwenziwe isephulelo kwemakunjalo. Uyashayela futhi nale nombolo ozibonayo escreenini sakho senza inhlelo zokuthi sikuthumelele. Namuhla ke bafowethu ngiyimpunga yesintu. Ngifisa ukukhuluma ngemkhuba nokubaluleka kwemkhuba. Uzokhumbula ukuthi imkhuba ayifani. Kunemkhuba emibi edala umonakalo omkhulu phezulu kwempilo yomuntu ogila umkhuba. Kwesinye isikhathi idala umonakalo omkhulu phakathi kwegcekela kubo nasebantwaneni nakubantu bomndeni. Bese kuzoba khona imkhuba engadala imonakalo phezulu kwempilo yomuntu, engadala imonakalo ethongweni, engadala imonakalo kubantu basekhaya. Imkhuba ke mina ngizokhuluma ngayo, ngizokhuluma ngaleyo mkhuba emihle esiyisebenzisa njenganezixazululo enkingeni esibhekana nazo. Imkhuba bafowethu asingenzi sengathi iyinto entsha. Ngezikhathi zasendulo yayikhona imkhuba okhokho bethu ababekade beyisebenzisa ukuxazulula ezinye zenkinga nabo ababhekana nazo. Eminye imkhuba kunamuhla abantu abaningi sebecabanga ukuthi isintu okanye iyisiko, kanti cha kwakade kumkhuba, kwaqala leyo nto iwumkhuba. Engisho ukuthi bafowethu imkhuba ibalekile. Kunemkhuba emihle esithi masiyenza bese kuqaqeka inkinga phezulu kwempilo zethu. Angeke bafowethu nodadewethu sama sithi abantu abayeka imkhuba. Esingakusho ukuthi abantu abayeka imkhuba emibi, kodwa imkhuba emihle ebalekelelayo asikwazi ukuthi sisothi abayiyeke. Ngoba imkhuba bafowethu ngisho emasontweni mningi imkhuba ikhona ngisho emasontweni. Ngiyazi ke manje ukuthi angisezuzwakala kahle ngoba abantu amasonto iyona nto abayithemba kakhulu nabayithandayo kakhulu, kodwa amasonto ayabacindezela abantu abampisholo nezinto zabo ayazicindezela amasonto. Uyabona imizi yasemakithi inemkhuba yayo ewukuphila kubantu bomndeni. Ongakwazi wena ukuthi uzobatshela abantu ukuthi abayiyeke imkhuba yabo ebasizayo kodwa ingoni lutho phakathi kwegceke. Uzokhumbula ukuthi amabandla nawo lawa khona anemkhuba eminingi othola ukuthi imindeni yethu ayihambisani nayo, kodwa imindeni yethu ayikwazi ukushayela amabandla imithetho ukuthi awayekele umkhuba. Kodwa amabandla ayakwazi ukushayela imithetho imindeni yethu okuwukuthi ayiyekele umkhuba yona ekholelwa kuyona nezixazululo phakathi kwegceke. Yenzeka kanjani leyo nto? Baphathi bamabandla ngiyabuza ukuthi kungani nini emabandleni enu ninemkhuba eminingi kangaka eniyenzayo nenayo, kodwa imkhuba yasemakithi
bese nizongenelela kuyona ukuthi asiyeke ekubeni iwukuphila emagcekeni ethu nasempilweni zethu. Sikwenzelani lokho? Ngoba phela amabandla lawa bafowethu wona asebenza ngegama likamkhulu womkhulu ukuthi bonke abalandela kuwona bayongena ezulwini lesingazi khona esingaze siza ukuthi kukhona khona. Thina sazi kwelamathongo thina. Uthi umuntu umehamba nje emhlabeni uye emndenini wakubo kwelamathongo. Kodwa inkolo mazifika zona zifika abantu zibadidise ngokuthi baye ezulwini. Ithi inkolo noma ingenelele egcekeni izocisha kwegceke imincise abegceke ukuthi ngeke bangene ezulwini. Umuntu umehamba emhlabeni uye emndenini wakubo. Lokhokho bakho laba ongasafuna ukubenzela izinto ibona oyoyakubona. Ibona futhi abofike bakugwebe. Manje inkolo inemikhuba eminingi eyenzayo esiyibonayo ngamehlo enyama. Kodwa thina esingangeneleli kuyona ukuthi sithi inkolo ayiyeke lemikhuba, siyayiyeka ngoba sihlangene nayo inkolo. Kodwa yona inkolo iyathanda ukuthi igijime emagcekeni okhokho bethu iyoqeda imikhuba, iyokhokho bethu abayenza ngokwazi ukuthi iyolekelela kuphi egcekeni nasempilweni zabantu. Uyabona? Nankinga la ikhona ukuthi la emkhubeni emabandleni imikhuba bayayigxeka kodwa baphila ngayo imikhuba. Mningi imikhuba eyenziwa emabandleni. Mningi. Eminye yayo imikhuba abayenzayo baze bayiguqule bayenze kube sengathi ilungile ukuthi abantu bayenze kanti hayi ngoba nakulungile. Imikhuba nje yokulekelela abantu nokubaxazululela izinkinga zabo. Kodwa makuqhamuka umuntu ophiwe ukuthi enzise umuntu umkhubo othile ongezuba nabo ubungozi engeke konakale lutho bese inkolo ifike izomgxeka lowo muntu. Ake ngenze umfanekiso. Uyabona ukukhuluma ekhandleleni umkhuba loyo, ukukhuluma ekhandleleni ukhuluma nabantu abadala umkhuba loyo. Ukwenza iladi ungabe ulenze entabeni olwandle kuphi umkhuba loyo. Kodwa umkhuba omuhle ngoba ithongo lalowo muntu osuke kwenza liyakwazi ukuthi liwemukele. Uma seliwamukele bese liyakwazi ukuthi limnikeze leyo nto asuke eyidinga. Uyabona? Manje asikwazi ukuthi imikhuba efana naleyo singayigxeka abantu mabeyenza ngoba iyabanika isixazululo. Okubalekile ukuthi uma umuntu kukhona umkhuba othile owenzayo, kufuna kube ukuthi ithongo lakho lo mkhuba owenzayo liyahambisana nawo. Uma lingahambisani nawo ungaqhubeki uwenza. Hayi ukuthi ulawulwe inkolo. Okuthi inkolo izokutshela ukuthi ungayi kokwenza ilade entabeni ekubeni ithongo lakho elikuwena liyakuvuma ukuthi uhambe uye entabeni uyokwenza ilade wenzele labo bantu abangekho emsamo wakini abantu entabeni kodwa bayiphethe inhlanhla yakho. Ngabe uyivuma inkolo ukuthi ikulawule lapho ukuthi awukwazi ukokwenza ilade ngoba ilade liwumkhuba. Na inkolo inayo imikhuba eminingi eyenzayo enkolweni. Inkolo imikhuba miningi kakhulu ngoba iningi lazo selike libe nezixazululo okanye libe nezinto elizenzayo emabandleni kuthiwe kwenzelwa abantu abadala. Imikhuba yonke leyo. Kunomuntu okathatha ukudla akuhambise esontweni uthi uyopha abantu abadala umkhuba loyo. Abantu abadala uma ufuna ukubapha ubapha esontweni ubapha kini ukudla. Kodwa uma kuukuthi enkolweni okuyona kugunyaziwe lokho ukuthi uyakwazi ukuletha ukudla uthi uzopha abantu abadala, kufanele wazi ukuthi umkhuba loyo. Nayo leyo nkolo igcina umkhuba, kufanele kube khona imikhuba eyigxekayo ngoba nayo isenza imikhuba. Uyabona ngokwesiko lesintu uma kuthiwa ugeza abantu abadala kufanele uhlabe imbuzi abantu abadala ubageze. Kodwa uma uzohamba okwenza esontweni kufanele wazi ukuthi umkhuba loyo. Inkolo ayinako ukuphikisa imikhuba oyenza kini ekubeni nayo inimikhuba eyenzayo. Imikhuba bafowethu into endala kakhulu nokhokho bethu babenza imikhuba. Ingakho namanje nathi imikhuba sisayenza. Okubalekile ukuthi umkhuba uma uwenza kube ukuthi lo mkhuba ithongo liyahambisana nawo. Kungabe ukuthi ithonga lahambisana nawo ngoba uzokwenza into wena bese konakala izinto eziningi. Kodwa la ngikhona ngekutheni bonke labantu laba bakholwayo angabi sengathi imikhuba into abangayazi ngoba emabandleni abaphila kuona baphila ngayo imikhuba. Ziningi izinto eziyimikhuba emabandleni ezenziwa ubona ukuthi lo umkhuba ke lo. Kodwa thina ngoba siyahlonipha
nabantu abasiphethe emakithi bayahlonipha abakaze basimisa ukuthi emabandleni esikhonza kona leyo mkhuba eyenziwayo asingayenzi. Kuningi nje okuyimkhuba kodwa ekugcina manje kuba sengathi kufanele ukuthi kwenziwe. Ekufanele ukuthi manje siphoqeleke ekutheni sikwenze kube sengathi kuyisintu kungesona kube sengathi kuumthetho kanti kuumthetho wayo inkolo. Hayi ukuthi kuumthetho ukuthi kufanele siwuthathe sogqisha abantu basemakithi ngayo leyo mthetho leyo. Akufanele bafowethu. Abantu abayeke ukuthi uma umuntu ebona umuntu mhlambe enza iladi wena mhlambe lakhe ithonga ilada lahambisana nalo usufika wena iladi uyaligxeka. Uma umuntu ukuthi abantu bakubo bafuna ibhayi kuyena usuzothi wena ibhayi lalikuphendulo. Imkhuba vele ihambisana naleso sikhathi osuku kusona ngaleso sikhathi ngoba imkhuba ayisona isinto. Ingakho imkhuba izoloku ishintsha ngoba ihambisana nesikhathi. Kodwa abantu abadala ngesizathu sokuthi abantu vele abanamandla bayakwazi ukubuka isikhathi esiphila kusona bese bakwenzise lo mkhuba ozokwazi ukuthi ube isixazululo ngaleso sikhathi ophila kusona wena naleyo nkinga leyo obhekene nayo. Into ke singayifuni kakhulu siyimpunga yesintu ukuthi abantu abakhonzayo namabandla azokhuluma ngokuthi abantu abayeke ukwenza imikhuba ebasizayo ekubeni nakhona emabandleni kunemikhuba eminingi. Mningi kakhulu imikhuba ekhona emasontweni. Emasontweni kunomkhuba wokukhokhisa abantu bese ukukhokhiswa kwabantu kuthiwe umnikelo. Uyabona ke manje abantu bayakhokhiswa kuthiwe umnikelo. Kubizwa ngomnikelo ukuze kuzozwakala kahle. Kodwa lokho kukhokhiswa kwabantu kuumkhuba ngoba bayakhohliswa. Kuthiwa uma benganikelanga ngeke baze balingene izulu. Lezulu futhi nabo abangalazi. Wonke umuntu mefa uyakokhokho babo. Lento yokukhokhiswa kwabantu emabandleni iwumkhuba nako ngoba bayakhokhiswa ayibizwa ngokukhokhiswa kodwa ibizwa ngokunikela. Uma ngathiwa manje ake sichaze ukuthi ukunikela kuyini. Ukunikela kuukwenza into ngothando, ungaphoqiwe, ungabheke lutho. Uma kuzoba khona umthetho wokuthi kufanele ukhiphe imali ethile, akukona ukunikela lokho, ukukhokha lokho. Wokwazi ukuthi esontweni lakho bayakukhokhisa uma kuukuthi kunemali emile ukuthi kufanele uyikhokhe. Kodwa leyo mali izobizwa ngomnikelo ngoba bafuna ukuthi uzwe ngendlela ehloniphekile. Ungezwa ukuthi sebeyakuphoqa ukuthi uyakhokha. Uma nje ukuthi kukhona u10% kufanele wazi ukuthi uyakhokha inyanga zonke. Kodwa umnikelo yila uthatha khona okuthile uyopha ungabheke lutho. Ngoba noma ungayithatha imali uhambe uye kocela ngayo leyo mali ayiwona umnikelo. Isicelo leyo mali leyo ngoba uyocela kanti umnikelo yila ukukhipha khona okuthile ungabheke lutho kuzobuya kuze ngakuwena kodwa uzobheka nje izilokothe ezinhle zokwehlela ngaleso sikhathi. Hayi ngenkathi ukuthi lento ngenkathi uyikhipha ubheka ukuthi uma kuukuthi lento uzoyikhipha kodwa kukhona okuthile okubhekile kufanele wazi ukuthi akukona ukunikela lokho. Akubona nje ukunikela lokho. Ukunikela ukuthatha into ethile ngaba imali kungaba ukudla uyonikeza umuntu ohlwempu okudingayo lokho kudla engacelile umenzela ngothando. Uma kuukuthi sekuumthetho ukuthi la kufanele ukuthi kunikelwe imali engaka akubona ukunikela lokho ukukhokha lokho kodwa kubizwa ngokunikela. Iyona yonke imikhuba leyo ekhona emabandleni eyenziwayo. Ingakho ke ngithi amabandla wakame kancane ukugxeka izinto ezenziwa abantu eziyimkhuba ewusizo ukubona leyo mkhuba ebaxazulela inkinga zabo ngoba nawo amabandla nayo imkhuba mningi kakhulu. Amabandla wona ke anemkhuba eminingi. Uza umuntu uthi uyopha abantu abadala isithebe esontweni. Wezwa umuntu ukuthi uyakwazi ukuletha imbuzi uzobapha isithebe. Umkhuba loyo. Kodwa esingeke thina siwuphikise ngoba vele imkhuba into endala makuukuthi nayo inkolo inawo umkhuba onjalo wokwazi ukudambisa lolwalako ukuthi abantu bakini uyakwazi ukuthi ubalethele imbuzi esontweni uthi ubapha isithebe. Akunankinga lokho. Ngeke uyizwe futhi imindeni yethu iyokhononda esontweni okanye itshela lo mntwana ukuthi hambe esontweni yobatshela ukuthi leyo nto ayikho ngoba makithi namakhaya namagceke abantu namathonga abantu bayahlonipha nenkolo
izinkolo abakhonza kuzona abantu bayadhlonipha kodwa izinkolo aziwahlonipha amagceke emizi yomkhulu bethu nokhokho bethu ziyathanda ukuthi zingenelele zizocisha imikhuba yokhokho bethu ababenza ngokwazi niyenzelani leyo nto emabandleni Sana ukuyenza leyo nto ngoba mningi kakhulu imikhuba eniyenzayo emabandleni imikhuba mningi emasontweni kubethelwe kodwa uzoza abantu bethi akufanele nibethele egcekeni lomuzi wakini aqinisiwe wonke amabandla khona aqinisiwe wonke anezikhonkwane ukuthi kuphela wena ngeke baze bakutshele ayikho indawo engahlangana abantu abaningi kube ukuthi ayiqinisiwe ungafake lapho ukuthi indlela abaqinisa ngayo ayifani abanye baqinisa ngazi izikhonkwane abanye baqinisa ngezikhonkwane eziyimvelo kuba khona izihlahla ezithile othola ukuthi zitshaliwe wena uzobona isihlahla wena kanti umuthi othile ozoqinisa la manje lento yokuthi amabandla lokugxeka imikhuba abantu abayenzayo uma ubona umuntu efaka ubuhlalo athi hey uyenzelani lento yabantu abadala hayi bafowethu iyamsiza lo muntu ubuhlalo lo babufakile yebo ngesikhathi sendulo mhlambe babungekho kodwa enkathini namuhla sebukhona njengoba lo muntu ephile enkathini namuhla kubuciko bethongo ukuthi lo muntu athatha ubuhlalo abugaxe esandleni athatha ubuhlalo abugaxe entanyeni bese uyasizakala kuleyo nkinga le yabhekene nayo awukwazi wena enkolweni ukuthi ngoba nakwena kwekukholweni uzothi umuntu akayiyeke leyo mkhuba ukuze abantu bezoyeka imikhuba namabandla wayiyeka imikhuba abantu bakholwe nje kuphela emabandleni ziningi izinto abazenzayo nabazikhulumayo uthola ukuthi bona bayazenza kodwa abazenzi ngendlela abantu abazenzayo uyabona nje emabandleni akanqene umuntu ukukutshela ukuthi hayi ungayi kumelaphi wendabuko olapha ngokwesintu usebenzisa imithi kodwa yena une medical aid umegula uyakwazi ukuthi ahambe aye kadokotela ayolala esibhedlela kungani uzoqhakambisa lokwesilungu kuphela lokho abantu abampisholo bese kona nikuyeke ingakho ngisho ngithi amabandla mningi imikhuba yenzayo bese lokezovela sengathi angcwele bavela abantu engathi bamakholwa amakhulu kanti ayikho yonke leyo nto leyo basuke beyenza kulula vele ukukholwa kodwa ukuba yikholwa kunzima kakhulu kubalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi imikhuba esiyenzayo sisefe imikhuba esiyenzayo sibuke ukuthi okhokho bethu abanankinga yini nayo uma kuukuthi okhokho bethu banenkinga na ungaqhubeki uyenze lo mkhuba uphinde ubuke futhi ukuthi lo mkhuba engwenzayo kungabe kukhonani la uzolimaza khona umndeni wami uma kuukuthi akukho la uzolimaza khona umndeni wakho qhubeka wena uphahle uqhubeke futhi ulenze iladi ngoba liyakusiza liyiguqula impilo yakho ungadlali labantu abakholwa abenza izinto ngobumnyama umuzi umuntu ethi uletha kanjani iladi entabeni kwasha kwacima kwavuka kodwa yena ngobumnyama uyakwazi ukuthi akwenze lokho ekucasheni kodwa uphusha ivangeli lalenkolo yakho ufuna ukuthi yonke into yenziwe ngokwesonto nawa nemikhuba eminingi amasonto imikhuba into endala okhokho bethu kade babeyisebenzisa nathi njengamanje sayisebenzisa namabandla noma efika nawa nemikhuba eminingi mangathiwa siyibale nje imikhuba enziwa amasonto nawe uyalazi lakhe isonto ukuthi mningi kanjani imikhuba nje eliyenzayo ubani yona inkolo yakho wayitshela ukuthi leyo mkhuba yenzayo ilungile iqondile kodwa iqonde ngokuthi ingoba vele uma inkolo yenzisa abantu leyo mkhuba yayo abantu bayasizakala ingakho ke nomuntu onesiphiwo uma ethi umuntu akamisa ikhandlela wenza umkhuba ulungile lo mkhuba ngoba lo muntu uzosizakala enkingeni abhekene nayo njengoba nawo amabandla enzisa abantu izinto ezimkhuba basizakala bese kube ukuthi leyo mkhuba leyo kufanele bayenze ayenze lesibonelo uyabona ukunikela unikelela abantu abadala kuumkhuba wenkolo yakwaShembe umkhuba omuhle ngoba abantu abadala bayakwazi ukuthi basizakale akekho umuntu ekufanele ukuthi akugxeke ukonikelela abantu abadala noyedwa akanalo ilungelo ngoba kuyabasiza abantu abanikelayo kanjalo futhi nabantu abenza imikhuba emagcekeni emizi yakubo uma kuukuthi mina kuumkhuba wasekhaya ukuthi kunesihlahla esithile sisitshalayo siyasilekelela egcekeni inkolo ayikwazi ukungenelela ezintweni zasegcekeni lasekhaya nemikhuba yakhona ngoba okhokho bethu babeyisungule ngokwazi ukuthi izosilekelela kuphi hayi angawageqa amagula ngoba ngemuke asuthatha umfanekiso oqoshiwe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona
uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga. What was that?